Hayi. Viva Magcokama Elisha, viva! Ngifuna usho kahle, shono kahle. Ithi viva Magcokama Elisha, viva! Viva ngenkosi yomaskandi, viva! Viva ngonoyidubedube, viva! Viva ngomshovenkani, viva! Viva ngendlala ephika, viva! Niyaphila bafethu. Ni grand. Yakuseba bafethu ngithi ni grand na. Ni grand. Niyamazi lolova. Niyamazi lolova oyimina. Niyamazi lolova ongalawuleki. Ithi he emazweni siyofela khona. Oh maskandi siyofela khona. Lapha emnqamlezweni siyofela khona. EKarsfontein siyofela khona. Kodwa ngeke ngize ngife mina, ngisazophila. Ngisazophila. Ngizonqamula idimoni lokufa manje kumaskandi. Kufanele siphile isikhathi eside, sibe nemali, siganwe, sibe nabafazi abaningi. Sibe ney'ngane ey'ningi sizale. Ehhe, ngoba sinamathalenta ngithi esawaphiwe emazulwini. Asinayo into esiyimisile noma esithengise ngayo ukuze sidume sibe lento esiyiyona. Njengoba sihamba ngobhova abadla amabhawunsa nje kungenxa kabani? KaJehova. Angithi ngifuna ukuthi kaJehova kungenxa kabani? Kungenxa kabani? Ngifuna ukuthi kaNkulunkulu kungenxa kabani? Awuvuma uthi sa. Awuvuma uthi sa. Ngifuna ukubona izandla phezulu manje nithi sa. Ngifuna ukubona izandla phezulu nalapha ya. Awuvuma uthi sa. Awuvuma uthi sa. Awuvuma uthi sa. Yangena enkonzini, inkonzo emavava, umshovu wenkani. Awuvuma uthi sa. Niyazi ukuthi mina ngiyena umuntu wewawawa. Angiyena umuntu wewawawa. Ngicela ukuyibamba khona la. Wengane zakwethu, ngicela ukubonga nje ukuba khona kwalensizwa. Amaciko amaningi yabona ke, angeke ngumizwe mina, angiyangaza ngithi hlakaniphila, ngithi nginenkani, ngithi lishingo, ngithi yashaya, ngithi nenhliziyo enhle futhi. Mangabe ngukhaba nje bathi ngifuna ukungifaka phansi kwebhasi ya ukushaya nje ngena kujezi angidlali. Hey bafowethu, ngicela ukubonga bafowethu ama-artist akhona lana, wonke ama-artist. Ngifuna ukubonga lensizwa umfowaphosa kwenyathi ukumela kwakhe iqiniso, niyezwa? Ngiyabonga kakhulu mthandeni, wezwa mfowethu? Xawula mfowethu, ya uyayibona i-clean nje ngathi uphuma eshaweni. Ya, angiyangibona nami ukuthi clean. Ya, masingena eshaweni siye emdletsheni, angithi yebo? Abantu abamala iqiniso ngehlezi ngibasela, asiye phambili, ayilimo zetsheni. Ngiyabonga nganza wethu. Cha bafowethu, sengivalelisa. Ngithi anginitshele nize nifike nibatshele nabanye ngomhla ka-7, ngomhla ka-6, 7, 8 i-album yami izophuma 3 days, not usuku oluyi-1. Asibaleke, 6, 7, 8.